Umabo Production. Dumalang, Salmona, Modern Option Kabalamu Manja, Pirigam. This is One Life Breakfast Show. This is a breakfast show that we bring to you every Monday. You may visit here 7 o'clock Exeni. Even today, it has been one of those days. Lamina now, Siashangana Kwana, and we have a special appointment. Kanti ke ngaphambi kokuthi ngiqhubeke ngene ohlelweni lethu ngizothanda ukuxolisa emveni kokunyamalala kwethu besikade sisabanjwe ngama-holiday izinto zethu zingahlangani ukuthi sifike studio kodwa we are back. We really apologize for the break esikade singanitshelanga ngayo. Ngizokuthatha ke ngikubeke mbukeli ohlelweni lethu namhlanje. Ngizothi sine hard politics nomnumzana Tsotetsi njobuso kumbona esengaphakathi. That's the only slot we have namhlanje. Ezinye siyayibona ngelinye ilanga. Mnumzana niyaphela siyaphila after a long break esiyithathile ngiyacabanga solo kusaba khona sikaze sithathe ibreak ende kangaka sibuyile wa back with a bang. Mfowethu ngiyangithanda amarasta mayethu uya forward instead of ukuthi athi back athi forward with popular demand. Yes, no, babingelela. I'm sure they are patiently waiting to hear ukuthi ubabingelela. Getting your greetings after a long time to all the Marble Radio listeners, the viewers. Getting Himo Zeplon, the resident political analyst, the political commentator. We're live and direct right here on One Life Breakfast Show. But as we're about to take off, sit still and battle up. Sit still and battle up ngempela ngoba ngizoshuba sithinta indaba ezibaluleke kakhulu namhlanje njoba solokhele kwaba nokuthebulwa kwe-budget. Or since iyathebulwa ukuze kube manje kusesenalo izinkulumo nokunqikizisana kokukhuphuka kwamavet kokwehla kwamavet kodwa kuye kwafinyelela ukuthi ngathi sekukhona ukuthi kubonwe ngasolinye manje kodwa ke asazi thina umnumzane uyena ozosithintela mnumzane into sizoyithinta la zimbili njengenjwayelo sizofike sithi national budget sithi Usin 1 Act 3 ebese siyabamba lapha ya ku number 2 sithi Workers Day Vanguardism. Is it still relevant? Ngiyacabanga ukuthi khona la sizothinta khona mnumzane. Mfowethu awuthi sithinte lapha lesisheshise ngoba nguzwa ingathi uthinta indaba yolwabiwo mali. Okay. Mfowethu njengawo wonke uhulumeni angakwenza konke aplanise konke akwenze sike sayikusho lokhu nasekuqaleni ukuthi kodwa uma ngabe ingekho imali yokwenza izinto ayiplanisayo konke kuyizeleze konke angathi uyaplanisa. Now mfowethu nguzwe uthinta usin 1 lapha ya ngabuza uthinta no o81 simple ngathi hawu umfowethu nangu wangikhumbuza o Shakespeare ikulile o Shakespeare laba bebekhuluma ngo 81 scene 1. But by the way mfowethu, of course maybe you have captured this correctly. Mfowethu, this is a drama. It's unfolding, maybe it's for the first time isibona into nje. Maybe in terms of Act 1, I think maybe we government of national unity GNU. I think this is the first budget. Iphumayo. I think maybe if I can characterize that as Act 1 omflekile. La ku Act 1 but usin 1 wakhona mfowethu sizokhumbula nge 19 February. Nge 19 February uminister we-finance uminister uGodongwane. After a consulting nokuxoxisana ne cabinet. Kuzwakela ukuthi bebengavumelani vele lapha ya. Kodwa kwaze kwafika isikhathi esibekiwe ukuthi akayoyithebula ibudget. Now bekungoqala sizwe nje
ukuthi hayi icabinet liyaphikisana ngemali ukuthi yabiwe kanjani. Lokhu ke bese expecte ukuthi izinto nje mfowethu okufanele zenzeke behind closed doors. Yeah. Kodwa ke ziye zaphutsha lezo zinto. Sathola ukuthi wakuvunyelwana lapha. Indaba yakhona izange igcine lapho ibe nenkinga yokuthi mayisikapakela emphakathini. Igcine kuyikuthi noma sekushaya i-19 February kuwe parliament usuku lokuthi athebule this budget on behalf of the cabinet bengavumelani. Because we understand ukuthi kwagcina kubanjwe i-meeting until late makufanele ukuba sebephakathi kuhleli kufanele ukuba kulindeleke ukuthi now the minister is about to table the budget. Awabe besavalelene. Yeah. Kodwa kwatholakala ukuthi hayi indlela abavalelene ngayo still abavumelane ngoba kugcine kuyikuthi kuthiwa hayi iyahlehliswa lokuthebulwa kwebudget iyahlehliswa. Now lo sinwani mfowethu ingathi bephethe ezinye izinto ngoba ungqongqoshe ingathi wayeproposa indaba yani ye 2% VAT hike. Yeah. Now iyona nto eyenza ukuthi uthola ukuthi akuzwiwana ngoba njengoba sithi government of national unity mfowethu amaqembu mhlawumbe athi awabe u10 lapha kulolumbimbi. Now kutholakala ukuthi almost wonke amaqembu alapho sikhuluma ngo9 la including the party where uminister eqhamuka khona, that is the African National Congress. Bephakathi bona nje bewukhongolose bengavumelani nale budget. Then kube inkinga lokho ukuthi kahle kahle ubani uzomconvince uma ngabe including wena iparty ophuma kuyo. Yebo iyaphikisana. Uma ngabe sewungqongqoshe awuyena ungqongqoshe we-ANC ungqongqoshe kazwelonke kahulumeni. Now but indlela operate-eka ngayo mfowethu laba bantu noma ngabe ungqongqoshe party uMinister uGodongwane is a member of the National Executive Committee ANC. Yeah. Uma ngabe be-prepare ukuthi what is the position nayo suke khona phakathi lapho. Now kuba nalento the state and the party. Now ukuthi into ayikhulumayo lapha ya kuzongezwakali kahle mawuthi wena uyiparty mina angisho njalo kodwa uminister okhuluma ngalento okuyikuthi ixoxwa phakathi kwi-organization of which even he the minister is part of the committee leyo ethatha lezo inqumo bese kuvela uthi akayazi. Now ke mfowethu this was interesting ngoba kwafanele ihlehliswe. Yeah. But yathi mayihlehliswa uma ngabe walalela kahle kwagcina another arm of state which is the parliament, a critical arm of state okuyikuthi must hold the executive accountable. Yatholakala isidefender i-executive. Ngabuza ke lokho ngathi independence khona lapho sasekhona. Uma ngabe makuyikuthi abantu balindile ukuthi abezela siza ukuthi bakhulumane nalento yabo sibabuze ngayo wena uzwakala sewubaphasise ezintweni abazenzayo ukuthi hayi ngoba behlehlisa nje bafanele ukuhlehlisa ungene ngaphi wena lapho. Hlukana nabo bayikhulumela ukuthi why behlehlisa wena ungayingeni leyo nto leyo wena kufanele ubabuze ukuyiposition yokubabuza ukuthi ihlehlisa kahle kahle. You are holding them accountable for any action abayenzayo. Hayi ukuthi uzwakale uhambisana nabo. I was disappointed. Kodwa ke kuye kwathi lishonilanga ngoba now they were hard pressed ukuthi ayikhona. Siyaqala ukubona lo mhlolo lo
Yeah. Ilungiswa kanjani lento? Yeah. Sifuna idata ngeke uyiye uyipostpone nje lento bazothatha imithetho uyipostpone sine DA. Uyipostpone nje indefinitely singazi ukuthi kuzoba nini. Asifuna until further notice. Yeah. Sibeke isikhathi. Sifuna ukuthi njengoba ihlehle. Ibuya nini? Yeah. Ayiwalibeka ke. Usuku lwa May 12. Yeah. Malibeka usuku lwa May 12. I think lo ungena ku scene 2. Lapha ke mayebeka lezi 12. Kube ukuthi kufanele ahamba ayo review lento le akade futhi kuyithebula ongavunyelwana ngayo. Yeah. Hayi uhambile mfowethu zashaya i12. Wezwakala esefika nge12 i12 zakhe zezwakala ayilevate sekuthiwa ayilevate sicabanga ukuyibeka lapha ku 0.5 ibe yi1% kodwa ozospreada over 2 years. Sibe no 0.5 manje sibe no 0.5 next year in 2 years. Hayi kwatholakala ukuthi isasenjalo indaba sekunabathile abayivumile 0.5 bathi hayi singayimukela. La kulo sinthu futhi kunenkinga yokuthi i-budget just i-budget ukuthi ikwazi ukuthi iyothebulwa bese kungeyena ugovernment kuphela oza nebudget. I-budget bese kungeye government neparliament, the very parliament esilindele ukuthi alibahold accountable. Siyathola ukuthi kunamaparty angaphandle kwaHulumeni akade participate lapha ya ekukhandweni kwebudget. Kahle mnumzana. Engizibuza khona mina uma ngabe bezoba nokungqubuzana mhlawumbe nomunye umuntu usibuza lokho. Uma ngabe bezofika eParliament bangqubuzane ngalendlela kanti abanandlela yini yokuthi babe yisigungu bahlangane bona ngaphambilini ukuthi kuze kuthiwa nansi ibudget siyoyithulela isizwe nomizwe lonke ukuthi lizwe ukuthi ibudget yethimi kanjani. Akunasigungu la behlangana khona beGNU bethi haya sixoxe ukuthi bebeya lapha bebe well prepared ukuthi sizothi mesifika sikhulume kanje ngokuvumelana nangokubambisana. Mfowethu injalo. Muhle umbuzo obuzayo mfowethu ngoba icabinet yona i-government i-operator ne-cabinet. My operator ne-cabinet as a state president. Yeah. He is also the head of the executive. Lapha if we talk of the executive ke sikhuluma ngabo minister nabo deputy minister. However, the cabinet is only abo minister, not ama deputy. Now silindele ukuthi i-cabinet ihlale lapha ivumelane asithi izovela ivumelane angithi njengamanje mfowethu njengoba ngingafleka eqaleni sekugovernment of national unity. Amaqembu abona ngokwehlukahlukana when it comes to these things. Lapha yakuqala kwakuwukuthi iqembu nje lodwa indaba yakhona kuvunyelwana ngayo le kwi-national executive committee ukuthi hayi mayebeka nje uminister ukuthi akhe kanjani hayi sihamba nawo afika ibeke kanjani bushintshile ukudla etafuleni manje. Yikho ke kunenkinga uthola ukuthi kuyaphikiswana ukuthi kufanele kuhanjwe kanjani. Now kunezibalo ezibalulekile mfowethu ngoba manje uthi mawuthi uyahlanganisa uthi iqembu elithile sefanele uye eParliament ngoba when it comes down to voting yenzeke eParliament. Yeah. Now sefanele ubhekela amaqembu lamaqembu aseParliament uma ngabe lo esiphikisa njenge-DA i-DA ineyinombolo eziningi emva kukaKhongolose. Inayo 87 seats eParliament. Now ayina 87 iganu lilonke iGNU ina 287
seats mawuhlanganisa lamaqembu wonke constitute iGNU baba nenombolo 287. So now if uphuma iDA ithi ayihambisani nalento, then you very much expect ukuthi ivele ngeke ivotele bangabe iphikisa kanje. Now mayiphikisa kanjalo, it means awusenayo 87 out of lo 287 wakho. So usele no 200. Okuyikuthi if at all kungenzeka ukuthi ama MPs abe khona wonke ngalelo langa, kube ukuthi wena unalo 200, ukuthi lo 200 ongenayo bonke bavote as a block, kuzoba istalemate kube u200. Eish, yona nkinga ke leyo okuyikuthi now mayiphuma iDA ne-Freedom Front Plus ina 6 iyaphuma nayo, usala langake na 194. Now ususenkingeni, kungakho ukhongolo seyawaphuthuma wanyelela wanxenxa laba baseParliament okuyikuthi amaqembu akhona awayona ingxenye yeGNU. Abobhosa utholakale abobhosa sekuyikuthi hayi nabo kuthiwa ake nizofaka isandla. Abo Action SA kuthiwa ke nizofaka isandla. Sibabonile nabo Action eMzansi umfokazibi nabo bebelapho benceda. Now kusho ukuthini lokhu mfowethu neParliament neExecutive? Kushiya umbuzo lokho ukuthi sifuna iExecutive ithebule ibudget kwiParliament, iParliament li-engage. Kodwa sithole iParliament nalo seliphakathi lilungisa lapha ya kwi-Executive. It's an anomaly ke izinto ezinjalo mfowethu. Now ihambile ibudget yathebulwa lo 0.5%, wathola ukuthi hayi inombolo bese ihlangahlangene ngakho ukuhamba kuyopikwa. Kwapikwa lapha ya kwafaka zahlangana ke inombolo. However inombolo vele bezi less than 200, bezithi 194 ehamba nale fiscal framework ene VAT 0.5. Into yenzekayo ke laba abayiphikisayo bana 182, okuyikuthi incuphe leyo mfowethu. Kushota nje 6 ukuthi kube istalemate. If wena ngo194 wakho uluza 6, le 6 yakho lo oka 182 ethola, it means wena nihlangana la ku 188. Okwencuphe ke mfowethu ezintweni ezikanje lezi zinto. Now uma yenzeka kanjalo leyo nto mfowethu, baphakama abanye procedurally kwathiwa yabona la makuzovotwa kunenkinga eyenzekayo. Ngoba manje lo 0.5 ukugcine kuthiwa ama propositions azena lamaqembu like your Action SA bathi no, thina asivoteli i-fiscal framework eno 0.5%. Kuye kwasekuvulwa leya nto bexakile kwathiwa hayi asivotelini bafowethu lento, kodwa bisesiba no 30 days sinika uMinister ukuthi akathola indlela yokuthi kulo 30 days uthola kanjani indlela ye-revenue okuyikuthi izo offseta i-implementation ye-VAT hike. Uvele yona then isusu le 0.5. Banqineka kanjalo Action SA ukuthi hayi izosuswa. Lo 30 days nje after lo 30 days hayi mayebuya lapha ya shayina ayikho lento. Kube nenkinga ke mfowethu. Angithi bavote ngalelo gama lelo. Bakhona ke abakhalayo mfowethu ukuthi ayikho into enjalo procedural. Ayikho into enjalo. You table ilento ibudget
mawithebula ibudget zimbili izinto ezenzekayo kuphela. Only two azintathu. It's either say adopt si amende bese siyayi adopt or senzeni si adopt singayikhuluma singayi amenda le eyokuthi kuzofuneka iadoptwe ibisiyo amendwa ayikho leyo siyayi amenda bese si adopt leya ibe nenkinga yokuthi how can we adopt into enezinto esiyiphikisayo hoping ukuthi ngaphandle kwala eParliament lezo zinto zizohamba ilungiswa yona nkinga ke mfowethu leyo okuze kwagciniswana usemakhoti leyo nto kuyahanjiswana siyibona iDA igijima iye court ayayiphelezela neEFF nayo yafika ethi ayikona akukwazi kwenzeka into kanjalo yafika kuzwakele kutheni usondele usuku phela ukhumbula ukuthi i1 zaseyigazetiwe ukuthi hayi iVAT yangena nge1 sasisithola ngama SMS emafonini wathola utshela ukuthi hayi i1 ngikhumbula inkampani amashop hayi izinto seyilungisiwe waba nenkinga yani-ke wena mfowethu ukuthi iParliament likubreak ngaleso sikhathi uthe nje bite mabebuya ecourt lapha ya kuzwakela ukuthi lezi eyiphikisa indaba ye0.5% le laba iDA neEFF ikhanseli yabo yayi very strong iposition abebeyibeka yayizwakala to a point ukuthi ikhanseli ye-department, i-finance department yaba nenkinga ukupresent iposition yabo kahle nje ukuthi izwakale okuyikuthi kuthe uma ngabe ifika kwatholakala ngolesibili lolo uminister it means wayesho efungile ethi thina zange sikhulume vele indaba yokuthi sizoke sisusu 0.5%. Usho ukuthini kulabo abaye bavota bethi hayi izosusu. Kodwa thina sikaze sisho leyo nto leyo. Wathi futhi asitholanga nento esingayifaka ukuze sisusu u0.5%. Ayikho leyo nto leyo. How? Now kuvela ini kwequlu lesithathu ngolwesine makuvukwa ngolesine kwavuka sekuthiwa cha we DA awusondele ngesixoxisaneni maybe sisekile out of court. That's where ipolitiki iye yangena khona mfowethu. Now uma ngabe isho kanjalo ngoba uminister esithi hayi angisayikhuphuli i-VAT nge0.5 DA vela ngaphambili siseklishe out of court kwaba nama press briefing amabili DA ithi sinqobile on behalf of the people of South Africa kuthe i-meeting okade kufanele iDA ibe naye nokhongolose ya postpone okade wayisekho siyobe si-addressa le ndaba yokuthi sinqobile sivimbile indaba yokukhuphuka kwemvalo. Now my show kanjalo mfethu uyamangala ukuthi ibona baphi isizathu esenza uminister athi ke manje ayangisaqhubeki nayo isiphi yilaba kade behlangene bethi hayi sifuna izinto ezithile ezizoyipresenta ukuthi hayi revenue soyithola lapha ya ukuze kungakhuphuli iVAT or yilaba ababuya ecourt. Usehlushwa nawo ukuthi bamnqumela ogodweni phela kukho konke lokho. Angithi nazi i1 mfowethu. I1 izilapha inkinga yakhona nazi i1 ixakile la segazethwe khona kuthiwa i1 iVAT iyakhuphuka. Now sekuna lenkinga ke mfowethu. To a point ukuthi laba umbimbi lolu olungaphakathi oluthi olungayanga ecourt oluno ANC and the rest of others plus abaphuma eParliament bathi yenziwe yithi. But kuba lenkinga ukuthi uminister akaflake ukuthi yini okuyikuthi ufike wayithola ukuthi hayi
ile yanto leya esenizoyifaka ikwazi ukufaka le revenue eshoda yeah akakusho lo Akakuveli. okumangaza ukuthi ngolesibili wena ubufunga impela uthi ayikho into elethwe yilaba abantu wadlula ulwesithathu ngolesini sikhona hawu kwashesha hayi why elokhuni why beyilethe usuphuma nasecourt ngoba ngobo 11 le ama submissions ayesekhona yeah ama submissions up until leli langa wena uye court awaveli nalento uya ecourt kwi affidavit yakho uthi hayi ayikho into ayilethwe yilabo abantu ngiyaqhubeka mina no 0.5 ngolesithathu ngolesine hayi laba sebevela bethi hayi simconvincile sikubekile etafuleni now kodwa ke mfowethu nabo laba babebuza ukuthi DA iqiniso yini ukuthi ban approachile bathi bafuna settlement out of court ngoba the chief whip umuntu umseni Ntuli uthi mayekhuluma kwenye program uthi hayi ngisho ngoba ngimbuzile uminister ubele phesheya ngamfunela ngabuza ngathi minister nakho la ithi nina ingathi ngifuna ukuxoxa ni settlisha out of court wathi uminister angiyazi leyo nto yini leyo ngizwa ngawe nje hayi ngizwa nje ngoba ikhuluma now kuba nenkinga ke manje ukuthi kuthe bhayibhathi abe sekusetlishiwe out of court azange ke sisezwa ngakulaba bathi ayikho leyo nto leyo kuyekwanyamalala nje kanjalo kwaba ukuthi ke ayisekho iVAT kodwa ke Mshimu what is important ngalento ukuthi lento uminister cannot just pronounce ayina legal effect into ayishoyo Yeah. pronounce nje lento yaphasiswa eParliament fanele ibuyele eParliament ihambe through the processes ezise eParliament yeah asikho isikhathi basemalifini omunye upheshe uthi hayi ngihamba epheshe uzobathola now kuba naleyo nkinga leyo kanti ke ngenhlakanipho yalaba bayibona ukuthi isikhathi sokuthi ilungiswe yebo seyishilo ukuthi ayisekho kodwa lento ifasile ngoba isemthethweni iseParliament angeke ivimbeke igazethiwe lento bathi asiphuthume siye court yeah asiphuthume siye court ukuthi icourt le out of court settlement ayiye court bafike lapha ecourt kube ukuthi icourt epronounceayo ekhipha order ukuthi leyo nto leyo ayikho now njengoba ingekho ke mfowethu usho ukuthi kufanele uqalwe phansi this is what is interesting lalela ke mfowethu ulangi yaye ngithi abantu abahlale phansi babopha amabhali yeah ngoba ake siye kokho okay kule mali yomndende imali yomndende ukuthi ikhushulwa ngamalini yeah uyayikusho uminister budget yakhe okay uyo yayesho ukuthi hayi ikhupha ngo10 rand 20 rand yeah now njengamanje kusasa zi6 bayahola leya budget le akhuluma ngayo ukuthi uyayikhuluma into engekho leyo bahola kanjani bahola malini abahola malini ama 370 ayekhushulwe up until the 30 zika March kwaba ukuthi uminister uyayi-extenda for unyaka leyo budget ayithebula ethi uyayi-extenda ayikho ay legally lento yama 370 into enekho into nje ayikho yaphela isikhathi sayo ngolokhunja ngoMarch makuphela uMarch yaphela leyo nto leyo ngoba iphele uma ngabe kuthiwa icourt ithi chitha leyo nto le budget kufanele iqalwe phansi these are the dynamics mfowethu ukuthi esibhekene nazo kule nto leyo yeah hayi kodwa ke mfowethu uthenge i21
uzoyithebula ibudget yakhe usim 3 now uthi ngempela uzobe ukuthi imali mfowethu uzobe ithola phi that is another thing. Yeah. Maybe uzocacisela ukuthi uye wathi mayikhuthuza ephenduphendula ama-pocket akhe walithola phi iqhinga lokuthi hayi sengizoyifaka lapha. Yeah. Ubuyela lapha ya ngoba i-tax ngakithi i-VAT yaliwa. Sazi noma uzo-apply ama-austerity measures whereby kuzokhathwa into eziningi ukuthi uhulumeni bekufanele azenze mhlawumbe kade seyibophezele ukuthi uzozenza. Like for instance maybe kwi-social spending sikhuluma ngabo education lapho ko health odokotela baphandle hayi banelukhunje bafuna ukungena ngaphakathi asazi ukuthi mhlawumbe usezothi ayangisayifaki ayikho imali othisha mfowethu njengamanje ama-report athile nama-studies athile akhomba ukuthi at least 50% yothisha abakhona njengamanje bafuna ukuyishiya i-system bafuna ukuyishiya education citing i-pressure nokusebenza imisebenzi outside the scope sabo sokuba othisha bayithola besebenza imisebenzi e-administrative basikazi ukufuna ukuphuma. Now uma ngabe i-budget kuyikuthi ayizukukhuluma nalesi simo esibhekene naso sokuthi aqashwe othisha bakwazi ukurelieve that pressure etholakala othisha abaphakathi njengamanje beyithola bengaphansi kwayo. Then sisenkingeni ukuthi mhlambe sizothi sithi siya-addressa leyo nto leyo sithole vele sebengaphandle sesibhekana nenkinga enkulu. Inkinga esibhekene nayo-ke njengamanje ukuthi if at all uminister to-apply ama-austerity measures ekhatha i-expenditure sizobhekana nezinto ey'kanjalo-ke mfowethu la kusim 3 simbhekile-ke uminister asibone mfowethu asimnike up until i-21 zakhe simbone ukuthi mhlawumbe usiphatheni simbone ukuthi usiphatheleni kodwa nje sisengcupheni or okunye asazi ukuthi uzogcina ethi asiyobolekana masiyoboleka-ke mfowethu asikho kahle emabhukwini hayi emabhukwini asikho kahle mfowethu emalini esiyikolodayo njengamanje ebalela lapha ko-6 trillion mfowethu ukuthi sisevise leso sikweletu nje mfowethu siyithola sibhadala ama-interest abo 380 to 400 billion ukuthi leyo mali leyo ngawahlukanisela nje ama-department amabili ahlakahlakaniphile kuhambe nje kahle. Now leyo mali uma ngabe isikweletu sithi out of every rand ye-GDP esiyitholayo i-22 cents yonke that is almost a quarter ye-GDP iyahamba iyobhadala ikweletu. This is the dilemma-ke esibhekene nayo asimazi ukuthi uzohamba nakuphi u-Inogodongwane. We are Umabo Production bringing you Umabo Radio ne-One Life Breakfast Show. Mandla Phirika Mshengu uMnumzane Zeblon uzotethe singaphakathi sidingida indaba ze-hard politics. Kanti ongabe ukwenza wena while you're still sitting and watching there, it's to like, subscribe, comment and share. Share with your friends so that they can share with their friends. Ukuthi wonke umuntu azizwe le indaba ezimnandi nezihlabahlose kangaka la ungeke uzithole khona ndawo uzozithola nje khona la kwi-One Life Breakfast Show njalo ngomsombuluko. Ungakhohlwa to like, subscribe, comment and share. Asiqhubeke mfowethu. Now uma ngabe isimo sikanjalo mfowethu, the ball is in his court. Now from different quarters there is a call ukuthi ukubuyeka ukubuyeka from other quarters bathi akuphakama emotion no confidence kodwa konke uqonde nje ukuthi akaphume
Yeah. Kodwa ke mhlawumbe mfowethu, this is uncharted waters mfowethu. Bhekane nesimo angasazi naye, akakazi ibonakale lento ukuthi uthebula lezi zinto ku-Government of National Unity ukuthi kuyingxaki kangaka. Yeah. Hayi for 30 years ke hayi bekuyi flow nje hayi bekungenzeki. Kodwa ke kwi second 30 years esiba naye ingathi sizophila yona lempilo. Lempilo esizoyiphila izoba ukuthi that should be a consultation all the way mfowethu nize nivumelane, because a statement of intent sinayo i-deadlock breaking mechanism lapha phakathi kuso. Siyakhuluma lapha no consensus or sufficient consensus. Kunelento i-clearing house ehedwa uDeputy President uPaul Mashatile okuyikuthi uma ngabe iCabinet bengatholanga, yeah, makungatholwana abaliye lapha ku-clearing house nekufike kuxoxiswane khona nize nitholane. Njengoba uye wafleka indaba yokuthi akukho yini ama-mechanism aphakathi la bexoxa khona baphume sebeyimbumba. Asikuzwa ukuthi njengoba abanye baze bahamba bayovota against i-budget ukuthi ku-clearing house kuye kwadlulwa kanjani. Mfowethu asibanike i-21 but we are flagging just these things esesithintile ukuthi sibone ukuthi imuphi usathane okuyikuthi bayamkhetha kulabo usathane bonke, ngoba zonke lezi zinto ezikhona esibhekene nazo zimbi mfowethu. Ungaba ingxenye yohlelo ngokuthi usithumelele nawe imlayezo, imibuzo kanti nakho konke ofisa ukuthi kuhlutshwe udlubu ekhasini ngakho, kanti ke mengabe uhleli nawe lapho usesengaba ingxenye yohlelo ngokuthi ungene einkundleni zethu zokuxhumana. Sikhona on all our social media platforms. We are Umabo Production. Sikhona ku Facebook, sikhona ku YouTube, kanti lo hlelo libonana nasikuthulela lona ngaye ku YouTube. Hayi mhlawumbe sidlulela udabeni lwesibili mnumzane. Uthinte i-International Workers Day. Yeah. International Workers Day mfowethu usuku olukhulu lwabasebenzi mfowethu. Mhlawumbe masingahlehla nje kancane siyemuva lolu suku, maybe uzohlehla mhlawumbe uzofike lapha ko-1886 yeah, eChicago. yeah. Lolu suku mfowethu kwakuyizi-1 uMeyi. Abasebenzi when they took to the street. Yeah. Umnyombo mfowethu kakhulukazi ukuthi abasebenzi babelwela amalungelo njengani an 8-hour working day. 8-hour working day ukukhalaza ngayo ke isuka lapha ya eChicago. Then sizokhumbula ukuthi hayi lolu qhanqalazo lwahamba nje kwaze kwathi nge-4 kwavela inkinga lapha ya. Yeah. Kwatholakala isandla siqine emaphoyiseni. Kodwa kwaphendulwana ngoba uyathola ukuthi akhona amaphoyisa la phansi phela asale enkundleni amanye. Hayi ke kukhona nabanye abasebenzi abagcina behengiwe phela. Manje leyo nto leyo ngoba ukhona waphosa ibhomu. Khona nowaphosa ibhomu yayisiyasuka leya nto leya wabanjwana ngehluthu. Kodwa ke mfowethu what I'm saying la amalungelo abasebenzi mfowethu umzabalazo wawo usuka around lezo indawo uChicago, you will go kubo France, indawo ezinjalo. Now lolu suku abanye bazothi Labor Day, International Workers Day, May Day, kodwa is all about ukuthi amalungelo okubhekelela abasebenzi ukuthi basebenza under ama conditions akwazi ukuba recognize nabo ukuthi bangabantu bagculiseke mabephumile beye emsebenzini. Because now we've been moving from i-era yeslavery. La usebenza nje mawungelile ukusebenza angeke wazi ukuthi uphuma nini. Hayi mawuphumile usebenza nje uzoba uphile emseni. Yeah. Uphile emseni
ka slave master Yeah. la uphila khona uma ngabe engenawo umusi uyokuyeka nje uyozuwe lapha ensimini hayi siyabazi ke bafila abaningi khona lapha ama plantations kodwa ke isikhalo bekuyikho ukuthi akube namalungelo maybe but fast forward mfowethu ukufika njengamanje ukuthi lolu hambo uhambe kangakanani. Maybe we'll see lento mhlawumbe in our South African context mfowethu masibheka kakhulu sibonile mhlawumbe ukuvela kweyinyonyana. Yeah. Inyonyana zitholakala kuyiluhlaka olukwazi ukuthi lube sophondweni lokulwela amalungelo abasebenzi. Ngoba mhlawumbe ukuxoxa nabaqashi as an individual kunzima mfowethu. Kunzima ngoba ungayiwedwa out of 450 abasebenzi uyiwedwa phakamisa indaba yokuthi hayi ngifuna lokhu hayi kulula ukuthi umqashi akhiphe nje asale ne49 adayi uzosala nalabo abawu49 kodwa mani yani imbumba uyingcupho ukuthi angakhipha abantu abawu50 bonke abalahlele phandle ngoba noma ngaba kukhona abazobaqasha iskill mfowethu akusinto into ethengayo. Yeah. Ne-experience uyithola usebenza just le period wena uxosha labo ufaka laba then kunenkinga yokuthi wena awukazi uyitholile khona of which you know ukuthi i-business is there ifuna i-profit yayo wena uzoba nesikhathi nje esiyinkinga okuyukuthi mhlawumbe ukuthi labo abantu bagain experience how long will it take. We don't know ukuthi kuzothatha isikhathi esingakanani. So what I'm emphasizing la indaba yokuthi uma ngabe nixoxa le ndaba niyimbumba ixoxeka lula but the politically mfuthu kunalento i-vanguard of the working class. Yeah. This is a political party mfuthu okuyukuthi my mobilizer kufanele immobilize across ibhekane nabasebenzi whether we COSATU in our South African context we serve to we solidarity uyini lapha ya i-vanguard isebenza nabo bonke labo bantu bangabasebenzi labo bantu labo including abantu abangama-potential workers abangasebenzi kufuneka igade izimo ezinjalo mayikhuluma laphaya kube ukuthi ikhulumela bonke labo bantu. Why I'm raising this mfowethu ngibheke isimo la ngithola khona uhulumeni bembheke just ngeyi1 makubungwaza lolu suku COSATU ibi organizile kuphi bebesempumalanga amanye eseNatali KZN just across the country abo SAFTI nabo beorganizile kulungileke indaba la iVanguard ukuthi Vanguard wayibonakala embungazweni yeCOSATU kuphela. Why we are la where COSATU kuphela iVanguard laba basebenzi okuyikuthi bangaphansi kwamanye amanyonyana noma ama-federation awunendaba nabo Star. Awunamsebenzi nabo wena uzibona ukuthi umsebenzi wakho uyobuwenzile uma ngabe usevela ababalapha kuCOSATU. That is the question okuyikuthi ubuze kahle mawuthi Vanguardism is still relevant. Now lento yenzekayo ibhodara lapho ukuthi ngempela uma ngabe Vanguard ingathi sewucile kupolitiki kakhulu. Umsebenzi wakho uba iVanguard yabasebenzi ubalekile uyakhetha on the basis the political affiliation uyakhetha wena. Hayi kodwa ke nohulumeni simbonile nohulumeni sakhawu
Uhulumeni udeployile kuKhosathu eMpumalanga, udeployile kuKhosathu eKZN. Udeploye bani kwiSouth? Eish. Ko-Solidarity udeploye bani? Angithi uhulumeni wabantu. Uhulumeni wabantu udeploye bani lapha uyothola ukuthi laba abantu imfuno zabo ziyabhekela uze nezwi elikhuthazayo nakuphi. Ukhuthaza baphi kanti wena abasebenzi? Yeah. Ngoba ngaphansi kwakho uhulumeni ulapha kusebenza including abantu abaphuma kuSAFT, abaphuma kuSolidarity, abaphuma kuphi nenkalo. Ungani ukukhuluma nabantu beKhosathu kuphela uhulumeni? Why ufuna ukukhuluma nabantu beKhosathu kuphela? Then God ngikhuluma ngeSouth African Communist Party in our context. Zinhlanu insuku enyangeni kaNhlaba estimate zona indaba ezibalekile. Mnumzane mhlambe njengomuntu wena osuke wasebenza kulomsebenzi wokumela abasebenzi mhlawumbe esikhathini samanje kukhona na ukukhula mokucompare nalesikhathi leso awusebenza ngaso sama union noma sokuvikeleka kwabasebenzi mengabe bebhekene nomqashi njoba usho nje ukuthi uma ngabe uzobhekana nomqashi ngeziqu zamehlo wedwa lokho kuthanda ukuthi kukunikeza inkinga wena kodwa uma ngabe niba ubumbano nibumbana nithi sikhuluma ngazwini kodwa kwesinye isikhathi kuke kubonakala engathi ama-union lawa mhlawumbe agcina kukhona nokuthatha advantage ukuthi mhlawumbe abanye abantu abafundile mhlawumbe abanye abantu amalungelo abo abawazi ngokwanele. Umbuzo oseqhulwini manje ukuthi ngempela ukuvikeleka kukhona yini ebantwini bevikelwa yinyunyana against abaqashi? Angithi ke mfowethu sizokhuluma la ne-idealism. Yeah. We talk of the realism ukuthi umsebenzi we-union yini. Umsebenzi we-union uvikela abasebenzi. Yeah. Kodwa ke uthi indaba enkulu mawuthi ngabe kwenzeka nalo. Over the last few years mfowethu the crop yabasebenzi bakhona imisebenzi kade ikhona iqasha abantu abaningi mfowethu. iya erodeka. There's a new crop yabasebenzi abasha abafundile othola ukuthi uthi nawe uyi-official uthi uyomrepresenta lapha ya uzwe ukuthi hey ukakhulume nabalungu uthola ukuthi ingathi usengixakila umzwanga ukuthi uthini. Yeah. Yikho uzumthintathinte lapho ukuthi bahambe lokhu nje umthintathinte ukuthi hey sewugijima kakhulu. Yeah. Now bakwazi ukukhuluma laba bafana. Akwazi ukukhuluma lamantombazana amasha laba bantu bayabuzwa mshini lokho ukuthi kungani kufanele ngijoyine inyonyana. Ngoba inyonyana kuthe sikhuluma nje nomunye I was talking sikhuluma ngendaba yama central bargaining. Basically ama-sector noma ama-industry amaningi anama bargaining council la kuyikuthi makufuna ama-increments lezo imfuno nje abayifunayo baxoxa centrally. Kube namakhampani axoxa eplantini okuyikuthi lawo amakhampani uthola ukuthi iscope sabo abanayo bargaining council. Yeah. So ngoba lama sector lawa owathola kuyikuthi abhagena central anama bargaining council. So la kune bargaining council kune CCMA. Okay. Yathola. So abaye CCMA bane bargaining council yabo. So laba abangena bargaining council it means makukhona ukungqubuzana ba resolve inkinga zabo straight CCMA. Now there is but one group yabantu okuyikuthi baxoxa eplantini. Okay. Kunabantu besibili abaxoxa eplantini. Laba bantu besibili abaxoxa eplantini mfowethu abantu abakanje. Take for instance nayi inkampani yakho.
inkampani yakho imisela ukuthi ngakunika 100 rand nge-hour. Okay. Lapha kwi-bargaining council uthola ukuthi bavumelana ngo-50 rand. Uyayibona inkinga yakhona ukuthi lo muntu uzobona athi no, ngiyacompromiseka. U-50 rand hayi uzombulala kuno-100 rand idablishwa le mali. Uthola ukuthi bayabaleka laba bantu baya-aplya laphaya ba-aplayela ukuthi no, thina sizifuna ukwenzani ukunegotiate eplantini. Uyayibona leyo nto leyo, sesifuna ukunegotiate eplantini. Baya lapha ngoba bebona ukuthi in terms of grading ne-rating bona bangaphezulu kwayo. Yeah. And i-bargaining council ngeke ikhuphule ama-rating ngale nkampani ezimbili ezintathu okuyikuthi zinika abasebenzi babo ngaphezulu kwama-determinations e-bargaining council. So yileyo group enye yabasebenzi obathola bephuma be-negotiator eplantini, kakhulukazi le-group efundile siyibalile sathi ifundile. Labo bantu bakwazi ukunegotiata iy'mali ey'nkulu. So lokhu kuyi-challenge kwi-union movement. Okay. Kuyi-challenge kakhulu uma ngabe nje kungenziwa i-study nama-survey, uzothola ukuthi baningi njengamanje abasebenzi abangaphandle kwelokunya, about 70% yabasebenzi abekho kwi-union. Abasiboni isidingo sokuba kwi-union. Yeah. Abasebenzi njengamanje i-union ke mfowethu kunalento eyangena mfowethu, ama-investment company la ema-unionini. Hayi ke sekuyihlalelwe lapho ke wena mfowethu, uhlelwe lapho kakhulukazi kuyidlelwa imali laphaya. Ungabe usabhekwa iy'mfuno zamasebenzi ngoba angithi lento izoqala i-leadership squabble. Yeah. Nobani mayebona ukuthi kuyadliwa laphaya kusho ukuthi umdonsiswano makuyokhethweni. Hayi nabanye bangafa mfowethu, kuyafiwa makuyokhethweni, kuneqathe elibonakala phambili. Bazofa abantu abangaphakathi abafuna ukuphuma, abangaphandle bafuna ukungena. Kugcina kuyagcwala la kuba crowded. Angithi baba crowded ke mfowethu ngoba ispace sincane. Angeke ningene ngaphakathi bengaphumanga abangaphakathi. Kufanele kwenziweni ke, kuzoba nestampede, kufanele kufiwe. Kuzofiwa uma ngabe kufanele baphuma abangaphakathi bengafuni ukuphuma, abangaphandle befuna ukungena, laba bengafuni ukuphuma bengaphakathi lapho. Nizolwa ke leadership. Ukulwa ke leadership ke mfowethu. Ayithathe ezide ikhathi ke mfowethu, ngalezo ikhathi uthola ke unakwe indaba yokulwa ne-leadership. That is the political aspect yani ye-union movement. Now abasebenzi bakuphike lapho ngaleso sikhathi nisadonsisana nje lapho nifuna ukuthi kungena bani elokhunjeni manje, nale ibhodo siyalibona liyaconsa ubani ongenayo. Kuxabene nje lapho abasebenzi bakuphike mfethu, ayakhala induku. Hayi abaqashi bayalibona lelo thuba, iyakhala induku, bazokuzela nama-offer angacacile lapho. Bathi hayi uthi uyabona ukuthi kunjani lokhunjeni yenzana, kuyalwiwa lapha kini siyazi ukuthi asazi kuyalwiwa lokhunjeni, thathane nayo into. Umsebenzi uyela imali mfethu, nomndeni to feed lapha kufanele ubhekelele. Kufuneka uyayibona na ukuthi hey yazi nama-account athile kade sebengithumela ama-message amanye amabi. Yazi yini ithi ngiyithathe lento iyona kuphela ezongihlenga njengamanje. Uyithathe ungene ivumelwaneni ngaso le osekunzima uphuma ke. Akusaphumeki ke, iyona lento esithi where are you Vanguard? Are you still relevant? If at all you are still relevant, sicela ukungakuzwa lokho. Sifuna ukubona. 05 kuMay 2025 uMandla Phiri Mshengu
nomnumzane uTsotetsi senza iOne Life breakfast show sihlangene uMabo Production under uMabo Radio. Hayi mhlawumbe kufinyelelela ukuthi asiyigoqe khona indaba. Sihlushwa nje isikhathi ukuthi ikhathi siyifunde emaphepheni. Mfowethu angibonge nje ithuba mfowethu. Kodwa le ndaba le sesichecka out nje. Le ndaba yindaba mfowethu efuna ukuthi ku-conscientize wonke umuntu mfowethu abe on board masihamba kuhambe wonke umuntu ngoba mfowethu. Yabona manje ehlukene mfowethu. Kubanjwa umuntu lapha ekhoneni bamvumisa into ethile kubanjwe loya siba senkingeni mfowethu. So now united we will stand. Yeah. But divided mfowethu angeke silunge mfowethu. Ngeke silunge but i-consciousness ifuneka mfowethu ifakwe idrile kube ukuthi abantu ba well informed umsebenzi ke mfowethu kakhulukazi lowo obhekene nayo yonke into noma wonke umuntu oyi-stakeholder mfowethu. Through your platform mfowethu Mabo Radio is there ukuthi ifundisa abantu. Yeah. Mabo Radio is there ukuthi i-inform abantu bahlale be on par ngezinto kungabi ukuthi yabona accessona isikhathi mfowethu sekunoma social media nani mfowethu ama platform just okuyikuthi kutholakala information ku maningi kakhulu ukuthi umuntu kungatholakala ethi biwenas. No siyabonga kakhulu uzovalelisa umnumzane akhulume. Ngithi nje abalaleli nababukeli babefuna siqhube le ndaba benemibuzo ethile asixoxisaneni lapha ngitholakala enombolweni ethi 0733099063 ungithole ku-WhatsApp futhi kuyo leyo nombolo. Ungithole enombolweni eli-0776938653 ngibuye ngitholakala ku-WhatsApp kuyo leyo nombolo. Kanti uyabuye ungithole futhi lapha ku-Facebook Sozep Illuminati. Check him out. Siyabonga wonke umlaleli othe wabamba iqhaza namhlanje wathi uyalibukela ishow yanamhlanje wa-like wa-comment wa-subscribe ikakhulukazi siyabonga kuwe Sandile Khenyisa siwutholile umlayezo wakho lapho usho khona ukuthi hayi uhlelo ulithanda kakhulu ngendlela isimanga. Nawe ke siyokuthokozela ukuzwa imibono yakho nezimvo zakho mayelana nohlelo sikwazi ukuthi siqhubeke siye phambili. Mandla Phiri kaMshengo is signing out.